kuyashisa edesert, so uNkulunkulu wayebaprotecta emini from the skin diseases. Lithi iBhayibheli if laliba amalanga abomlilo ebusuku. Why? It's because in the desert you cannot control the temperature. Makubanda kubanda kakhulu, makushisa kushisa kakhulu. The Bible says, oh my God, lasuka ifu lalibahola laya ngemuva. Lithi iBhayibheli malifika ngemuva laba phakathi kukaIsrayeli nempuka Faro. Lithi nezulu baba, uNkulunkulu wavula ifu, walunguza baba, wabona ukuthi abantwana bakaIsrayeli sebeyafica. Khona la ngilithanda khona, lithi walula isandla sakhe, wakhipha amanqola, wakhipha amasondo einqola ikaFaro. Noma ngayiphi inkinga ibixakile, uNkulunkulu uyikhiphile amasondo einqola zikaFaro. Thank you so much, sis.